Indigenous knowledge systems is when you understand nature and use it to the best of the benefit that it affords you. Yes, as Black people, I feel that we need to be shaken up. People, we could complain about being hungry, about what the government is not doing for us. But we are also not doing anything whatsoever for ourselves. How many yards in your vicinity do have trees? Trees perform a biological function. They give us fruits for vitamins and minerals. Secondly, they assist agriculturally speaking because they are windbreakers. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Ukufa KukaShaka obhalwe ngu-Izondi. Sizokwenza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa Isigigaba esifihlelwe umlingiswa othile. Ngizobhala leso sihlokwana engiqeda ukusisho manje, engithena siyinkomba siwumbuzo omude siwuphawu lokuhlaziya. Bese ngezansi kwakhona ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Ngizongenisa ngalo hlobo. Isigigaba, isigameko, yisehlo, umehlakalo, yisenzeko. Ngesinye isikhathi, isigigaba ilokho ebesingakulindele. Igama elithi esifihlelwe lisuselwa egameni elithi ukufihla. Ukufihla, ukuthukusa, ukucashisa ukuba kungabonakali. Leyo nto-ke ezobe ifihliwe, icashisiwe ukuba ingabonakali, akufanele ukuba yaziwe ngabanye abantu. Izoba isifuba salowo oyifihlile noma salabo abafihlile. Kulombhalo wobuciko, uyedwa umlingiswa ofihlelwe okuthile, yiNkosi uShaka. Ufihlelwe ukuba uzosocongwa abulawe. Mlingani wami nawe mfundi, musengiqedile ukwenza njalo, ngizokweqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Lona ngumzimba we-essay. Ngakho-ke ngizohamba ngiyocaphuna izibonelo ezifakazela ukuthi iNkosi uShaka ibifihlelwe okuthile. Lo engiqeda ukusho manje ungakubhali, bengichaza nje. Ake-ke manje ngibhale umzimba wale essay. iNkosi uShaka ifihlelwe ngubabekazi wayo uMkabayi ukuthi yena akasanelisekile ngendlela iNkosi uShaka ebusa ngayo. Ubabekazi weNkosi uMkabayi uyachathama phakathi kwamabili, uya elawini lomntwana uDingane ngecebo lokuyombonisa ukuthi uthathela izinto kude, izinto azisahambi kahle kwaZulu. Ngokubona kwakhe Belu ubabekazi wenkosi, uthi izinsizwa zitheniwe, ilanga nelanga, izinsizwa ziyabuthwa zihambe ziye empini, azisenalo ithuba lokuqomisa ziqonywe. Uthi izintombi ziphenduke imijendevu, phela vele izinsizwa zikho emakhaya. Ubani-ke ozoziqomisa ukuze uZulu ande phela? Angithi kuzobe sekuyagcagcwa kuzalwe uZulu ande. Uthi amakhehla nezalukazi okufanele ukuba baganane, ngoba phela yibo abahlezi emakhaya.
Isizwe-ke singanda kanjani? Uthi amakhaya asephenduke amanxiwa. Ubabekazi wenkosi uMkabayi ufihlela inkosi uShaka imibono yakhe njengoba sesishilo sabala izinto ezine. Uphinde ayifihlele nokuthi yena usethathe isinqumo sokuba isoxongwe ibulawe. Ufihla ukuthi yena ungubhongoza. Ufuna manje ukuba abeke esihlalweni omunye wabantwana ogama lakhe linguDingane, ngoba uyazi ukuthi uma kungake kwenzeke nje kuzwakale ngandlela thizeni, lokho sekuchaza ukufa kwabo. Njengobhongoza waleli tulo, uyisekazi wenkosi uShaka uMkabayi usetshela uDingane ukuba yena uqokwe ngabaphansi ukuba athathe izintambo abuse ngemuva kwenkosi uShaka. Umntwana uDingane ufihlela umnewabo, akamxoxeli ngesivakashi sasezinzulwini zobusuku, kodwa uba nesibindi sokuhamba aye enkosini uShaka, afike athi umbango usuka emlotheni, okuchaza ukuthi qaphela, kungabheduka okubi obungakulindele kanti wena ubucabanga ukuthi kuhle. Ubabekazi wenkosi uShaka uyazi ukuthi isenzo sakhe sokubamba imihlangano ezinzulwini zobusuku singajeziswa ngokuthi abulawe, kodwa akayekeli. Usefihlela inkosi uShaka ukuthi leyo mihlangano yasezinzulwini zobusuku isinelunga elisha elingumntwana umhlangana. Umhlangana uyalutheka, utshelwa ukuba nguyena ozoba yinkosi ngemuva kokusoxongwa kwenkosi uShaka. Akalutheki kuphela, kodwa naye uyayifihlela inkosi uShaka ngoba ubengaye enkosini ayoyihlebela lokhu akuzwile, kodwa uthatha isinqumo sokuba naye uzoba yingxenye yaleli tulo. Inkulumo kaDingane ayimenzi ukuba abone izinto ngelinye ihlo. Ngokubona kwami kwakufanele asole ukuthi izinto azihambi kahle, kungenzeka ukuthi naye khona bamfihlela kona, abese uyahamba uyokwazisa inkosi yakhe okuyinkosi uShaka. Uthini uDingane? uDingane ucubungula igama lakhe, uyalichaza. Ekulicubunguleni kwakhe uliqhathanisa nempilo yenkosi uShaka. Njengoba elicubungula nje, akamfaki umhlangana. Ingani angamfakile? Ngoba umhlangana phela nguyena ozothatha izintambo. Usethini-ke uDingane? uDingane usethi kuyamangaza ukuba kube nguyena owanikezwa waqanjwa igama kwathiwa uDingane. Bedinga ini? Yini lena abekade eyentula? Ngoba yena ukhule phakathi komhlane nembeleko. Umuntu owakhula okumfokazana yinkosi uShaka, ubeswele ehamba ehlala, uyena-ke obekade edinga. Iyaqhubeka njalo imihlangano yasezinzulwini zobusuku, manje inelunga elisha okungumngane wenkosi uShaka, umbopha kaSithayi. Umbopha akavumi kuphela ukuba ingxenye yaleli tulo, kodwa-ke naye uthatha isinqumo sokuba afihlele inkosi uShaka okungumngani wakhe ukuthi umndeni lo ufuna ukumenzakalisa. Kodwa uba nesibindi sokuya enkosini uShaka ayitshele ukuthi inkosi yinkosi ngami.
kuchaza ukuthi kubalulekile ukuthi inkosi izithathe phela izeluleko zabanye ngoba yibona abayibeka esihlalweni futhi yibona abangayisusa esihlalweni. Ogqayinyanga nensila yenkosi uJeqe bafihlela inkosi. Ugqayinyanga wayebabona oMkabayi azi kahle ukuthi bahlangana kwelamabili, kodwa wathula wathi du, akayanga enkosini. Kanti uyini umsebenzi wokuba ugqayinyanga? Akona ukuqapha utshele inkosi nganoma ngubani, ngisho aboselwa imbala. Akona ukuqapha inkosi uyitshele ukuthi ubabekazi wayo uMkabayi akasabuthi qothu ubuthongo, futhi akasapheli elawini lomntwana uDingane. UJeqe uphuphile, akamtsheli ngani lowo okufanele amkhusele. Siyawazi sonke umsebenzi wensila yenkosi. UJeqe bekufanele nje ayoyitshela inkosi ukuthi okokuqala uzweni ngendlebe zakhe, okwesibili yini lena ayiphuphile. Ngakho-ke uGqayinyanga noJeqe bafihlela inkosi ukuthi sengathithi aboselwa bafuna ukuyivukela esiswini njengotshwala, bawuhlaba inhlali. Inyanga yenkosi uShaka nayo iyathula du. Akuwona kanti umsebenzi wenyanga ukubhula. Inyanga yayikhona, yayinenkosi uShaka esibayeni. Yayingamtsheli ngani ngenkathi izomgeza ngezintelezi ukuthi sengathi namhlanje akuhambi kahle, kusina kuyijeqeza. Yathula du. Inkosi uShaka yabhokodwa ngomkhonto. Balingani bami nani bafundi, ngizobe sengeqa umugqa ngoba phela sengiwabhalile ama-paragraphs ami ayisithupha. Bese ngibhala igama elithi isiphetho. Isiphetho uvo lomfundi.